Ukulungisa inhlalakahle yomsebenzi. Iyini inkinga? INingizimu Afrika inabantu abangu-55 million. Izigidi ezingu-14 zinemisebenzi esemthethweni. Izigidi ezingu-17 zihlala ezenzweni zomphakathi. Kuphuke kuphi? Izintela zomuntu zingumnikelo owodwa omkhulu kwibhajethi yezwe lonke, u-508 billion rand. Kwezigidi ezingu-14 ezinemisebenzi esemthethweni, abantu abayisithupha nohhafu wesigidi abayikhokheli intela yokuthola imali. Imali engaphezu kohhafu wengxenye ya-508 wezigidigidi yivela kubakhokhi bentela abangu-504,449 kuphela. Kungani lokhu kuyinkinga? Inani labantu abangenayo imisebenzi likhula ngokushesha kunabantu abanemisebenzi. Sesivele sesiboleka imali yokukhokhela izibonelelo zomphakathi. Angeke sikwazi ukuqhubeka senze leyo nto. Yini esiphakamisayo? Intela engenayo. Ingumqondo okhulunywe ngabomnotho iminyaka eminingi, kodwa ayikaze yenzeke. Ake sichaze ukuthi lokhu kusebenza kanjani. Njengamanje, sonke sihlawula intela yentela ngokusho kwebhasikidi lethu lentela. Uma sithola u-6,500 ngenyanga noma ngaphansi, asikhokha intela yentela. Uma sikhokhelwa imali efika ku-16,321, sikhokha u-1,748 ngenyanga, cishe kube ngu-11%. Uma sithola u-125,000 ngenyanga, sikhokha u-43,167 ngenyanga yentela, cishe kube ngu-35%. Intela engenayo isebenza ngaphansi kuka-6,500 ngenyanga, okuyindawo lapho kungekho khona imali engenayo. Uma umuntu ehola ngaphansi kuka-6,500 ngenyanga, sikhulisa inani abahola ngalo ngenkokhelo yenyanga yentela esikhundleni sokukhishwa intela nyanga zonke. Ukukhokha kufanele kube yingxenye yokwahlukana phakathi kwalokho abakutholayo kanye no-6,500. Isibonelo, uma umuntu ehola u-5,000 rand ngenyanga, umehluko phakathi kwalokho kanye no-6,500 ngenyanga ngu-1,500. Inkokhelo yentela ingxenye yesamba 750 rand. Umholo wasekhaya kuba ngu-5,750. Uma umuntu ehola u-1,000 rand ngenyanga, umehluko phakathi kwalokho kanye no-6,500 ngenyanga ngu-5,500. Ukuthatha umholo wasekhaya kuba u-5,750. Isebenza kuphi? Amazwe amaningi asebenzisa olunye uhlobo lwentela engenayo. I-United States izimali zentela ehola imali kanye ne-UK Working Tax Credit esebenzayo ngendlela eyiyo ye-negative income tax. I-Israel yasebenzisa i-NIT ngo-2007 ngabasebenzi abathile abakhokha abaphansi abasekela izingane ezincane. I-NIT yindlela engcono yokunikeza isibonelelo semali engenayo eyisisekelo ngoba abantu basebenzisa imali yabo, hhayi ukuthola i-handout. Kungani kuyicebo elihle? Sidinga abantu abangeziwe abasebenzayo nabambalwa abasebenzisa izibonelelo zomphakathi. Amabhizinisi amancane angase angakwazi ukukhokhela umuntu emazingeni amancane omholo, kodwa angakwazi ukuthenga kancane. Esikhathini esincane, ngentela engenayo, isidingo semali encane, inhlalakahle, izinyathelo zokuphepha kwezenhlalakahle, nezinye izinhlelo zosizo zikahulumeni ziyawa. Izindleko zokuphatha zokuqhuba lezo zinhlelo ezihlukene nazo ziyawa. Wena sitshele inkinga, thina sizokutshela ukuthi ulungise kanjani.